Senamini. Ubhizi ngani la ntombi? Uyasibona ukuthi unjani? Uyasibona ukuthi unjani? Ungathola 7 out of 10. Mina ngayikhazi zami ngisafunde ngokungeke ufice la ngithole khona ngaphansi u80%. Mothi iphepha out of 100 ngangithola u98, ngangithola u99, ngangithola u100%. Mokuthi into out of 10 ngangithatha 10 over 10 noma ngithole u9 over 8. Yini lento oyitholi sokuginqa amaqanda manje wena? Sokuginqa amaqanda. Hayi ayenzwa lengane ezidomo. We Magic, hey. Ngazibona lesazini lana. Ngoba ngekhathi zakho ngikhumbula kahle. Ukufika ku2 nje, u2%. Kwakuyigugu kabi kuwena. Hey, wazwadlala ngawe Senamile lo. Akazi itwa. Ngisho igama lo wayebhale lo thisha. Magic, spell igama lakho. Magic, spell igama lakho. T W Angitshela ngo. Magic onothi. Hawu khekhe. Le yini le khekhe? Hawu, ikhobona yefoni le. Yini le? Khekhe ayikho. Uyabona sengiphatha hlobo luni lefoni mina. Uyabona sengiphatha hlobo luni. Cha ibuke kahle. Hayi ibisa lena phela khekhe le i-afford mina ngedwa la emhlabeni jikelele. Yakhandwa phesheya yalethwa ngomkhumbi kathiwa liyani eyaMagic. Yale umkhumbi uwodwa nama security of15 kathiwa liyani eyaMagic. Ngeke uyithole indawo ibuke kahle. Magic mfethu. Hawu mfethu. Ifana masinaphatha wecharge namanje buku iphethe esandleni mfethu. Hawu le ndoda injani mfethu? Hey, yazi sengumjajele endlini ke. Uthe yakho nje mfethu, hey, yazi. Shaye. Yebo ndoda. Umkhombi manje na ifoni yakho. Stawuthi ngicobeke ngenye indlela manje. Ayibo ucotshwa yini manje Magic? Ngizela nokuzela ke futhi. Ayibo. Ukhathazwa yini Magic? Bese kamadu uyazi izolo. Ngempela. Ngicabanga uyazi ke beziwa mfethu ngaleli ndlela. Ingane inqwaba mfethu lapha ngithembe sengisuka lapha mfethu emva kokusishaya ijiki. Ngakahamba no yellow ball omi kahle kanjani. Into yellow mfethu uyasazi structure. Into emithe. Uyasazi structure. We ngiyayiphane beat ingane abantu ubusuku bonke ngayiphane beat. Lapho mfethu manje into engicoba ukuthi ngicotshwe ijiki bengilishaka amadu yazi. Ngicotshwe lento bese ngenze ebusuku ngiphane beat ingane yabantu ngilungisa ke manje siya ngapha. Hayi ngane. Hayi Magic. Niphuthelwe. Hey, Magic. Uyakhoma usifika kanjani kodwa kini izolo? Hey no day uyasinda bengingazi. Hey. Sikuthola bese noma sine ngaze la ndoda isinda kangakwenze njani? Simsuka amaduyaza bese simthole bethe emahlombe sigudla nakomampengane esinda ndoda. Sabe sambathisa obusambeka. Yellow ball phona. Magic na yellow ball kwenze njani manje? Hey lo mjida mfethu ufika umile nje ngoba usibona simile la uyangixoxela utheni ufene yellow ball izolo walivithiza impela ngo9 bengaye. Umuntu ebethole mina noma sine ndo bevithikile wayena bengavithiza. Ngicela ukuthi yellow ball iphume selihamba kanje. Hey no phela Magic namanga. Hey. Hayi. Usungazi mfethu ufike la emakhaya ngoba phela mina bengizokhophoka kusasa ngizele edrobheni. Mase silapha eofficeini lakho, mase sixoxa yonke into siyilungise kahle izinto. Hayi mfethu ukuthi phela mina kumele ngithathe indiza namhlanje. Ngayithanda mina iprofile yakho. Ngempela. Futhi ngathi mangilandela kahle. Igama lakho lihle emphakathini. Uyabona nje futhi ngithe mangibuka mina. Ngabona ukuthi ikampani yami mangase ngishiye kuwena. Hayi impela hayi. Ngabe ngishiye kumuntu. Kuyena umuntu engabisele kuyena impela. Angiqondile ukuyingoma kodwa ngingakuthembisa ukuthi ikampani yakho umuyishiye kumina. Ngeke uyisola. Mina ngumuntu bekukhula ngo executive. Ngumuntu ongathembela kuyena ngoba hayi bandla. Ikampani ngiyayirana. Indlela ibusiness lakho ebengiplan ukulirana ngayo. Vele ke lenza kahle vele kodwa mase liphethwe mina lizowenza more extra. Yabo. Bengicabanga ukuthi ngoba vele mina nginezimali zami vele ama million. Kulama million enginawo vele.
ngisime ngifika nje ibhizinisini lakho ukuze lingabi out of cash flow yabo ngikwazi kulama million enginawo ngideposit nami imillion lapha nebhizinisini lakho uyabo ukuze uzowazi ukuthi investment yakhona ikhule noma uhambile wazi ukuthi ibhizinisi lakho liphephile ngala ngakumina. Kanti ke we Magic awuthi ngixoxele. Abo ibhizinisi lami okwamanje lisenzala. Amamiliyoni akho noma ungangawafaka okwamanje. Usungawafaka nje ubone ukuthi kunala sekuthanda khona ukuleka. Kodwa kwamanje nje hayi lisenzala. Obe hayi bengenzela isafety kodwa ngizothi ukulinda. Wena nje into ongangisiza ngayo kwamanje ukuthi ungisenele nawa lamaphepha lawo. Ongibambela la. Uvule la. Ngicela ukusayinela la. Ya. Iphepha lelo lokuqala. Okay la. Ya. Okay. Ya good. Leli lesibili. All right. Ya. Wenza kahle nje. Yeah. Leli ke lokugcina leli. Yeah. Lizosho ukuthi usuzomphathi wenkampani okwamanje. Asivele sayini. Magic mfethu no yazi uthe angizocela u20 bese lawa Russian ango October ngonyaka odlule mfethu. uFebruary month 2022 sakoleta. Yebo uthena masengicela u2 wakhe bese uqale kulezi zinto. Lokuphela ethuko sekuboleka. Kanti usayina ukuba yini la? Ngizobuya athi asayine la. Hayi usayina ukuba yini wani? Useke. Imali yami mfethu u20. Sinamo akufunani mfethu. Bawufunani mfethu. Mina ngiluza ama multi-millions manje ngenxa yakho. U2 bengakubuyisela lo 2 sebebaningi ayisuka manje mfethu. Awugcwali manje ayisuka.